Njalo emakhosini kunjalo emakhosini ke. Njalo emakhosini. Kunjalo bogogo, kunjalo bogogo, kunjalo bogogo, kunjalo bogogo. Kunjalo makhehla madala, kunjalo madoda madala. Hawu, kube njalo madoda, sicela impilo. Kwenza bekuze uhlabe ngikahlala umazi uponti kuno. Sile madoda amakhulu, sile makhehla. Njalo. Ayikenzeni kodwa yazimasele iyathetha. Bangana bazokuphakamisa, bazokuphazamisa mnganami bayeke. Ngoba le nto yokuyishayela baba. Yini lutho? Hayi ndaba. Oh. Hawu. Njalo bogogo, njalo makhehla. Njalo mokhosi nathi nobonana enyangeni madoda. Ayimhlola ke lo madoda. Impande nje kuyakhombisa ukuthi yaphila. Siphethe umuntu ophilayo thina, hayi indaba yokudlala. Ukudlala sakuyekele. Ukudlala nje into yengane. Thina siphethe umuntu ophilayo ekhaya. Nawe umuthi uyabila madoda engathintwanga. Siphethe umuntu ophilayo, uyakhombisa lo muntu uyaphila. Umuthi mawunempilo uphilisa abantu. Awukho umuthi onempilo ongena uphilisa abantu. Kodwa umuthi ongenampilo ngeke uphilise abantu. Ngoba ukuphila kufanele ukuthi ukukhombise emthini umuthi anikeze ukuphila ebantwini.